Right, some more. That's another one. Fresh King, right? Man, ikhiphile lapha i-EP abakhongi hambe ku Spotify usesha abakhongi lalela ukudla kwendlebe fethu bese uba moja emphefumulweni yabona R&D top ni right top ni grand so showcase yami ne Blue Case happy Sunday uthandele ngani yini zongichazela isikhathi because isikhathi sokusebenza isikhathi abantu abathize lezi ukuthi basebenza nawe nje ungalele yashaya night shift engicabanga sesila esavu bere kulaleni akusile awala yakho le akusile awala abantu abanomali yes sekhona I'm from request. I've got 1 minute bingelela introduce miyayezo buze lokho kubuzayo then dedela abanye ethi sayithola sonke ukuthi hamba kanjani angithi so share Thoma udla ngalesikhathi udla nabantu abathize so hey angazi nami ngazosho njalo kuthiwa uma udla ngesikhathi udla nabantu abathize so asazi nkosi yami mhlawumbe ngidla nalabo weka balo vusile ngendala kanje man weka mode ngizinyama phezulu mamfunqapha le iphile phezulu kunabantu isaqhubeka khona esanzana kunabantu engibona ngathi anibanakile phezulu kanti phezulu bayenza ijustice ekudleni kwendlela yabona abakhongi Spotify wakho search abakhongi so sibona into engikhuluma ngayo khona kazimona ningamucanga ngayo Kade ngithola leyo phezulu dancing phezulu hayi mina lo out lo yabona ukuthi sashintshisana kuyenzeka ukuthi manqene ukudlala namanqene actor kozalo sishintshisana ngama career hambe ngiyodlalela Orlando Pirates yena buya azodlalela uzala
So kule bethu uyazazi nje izihamba busuku ezihamba ngokuhlwalala kodwa lutho ngihleli ngentombi ungibona kunento engibambe ngobhongayo lapha ekhaya yabona so ngisahleli ngentombi wami manje. Hawu ngiyabonga ntona yami lapho. Ya Mike engayilelanga ngalesikazi ngikuba umuntu onwenzayo ngiyasho nje kunezinto engizizwa zihamba phezulu kwendlu manje sikhuluma dlala iphuma iklab asukela iklab lami Siyabonga kulapha siyabonga shayina fethu. Oh, ashayina abantu. Awuyazi. Bro, sorry. Haifunya maisa charge para why? Oppose the exhort. Simply. Sauna uja. Stahalwa nje. Yes boy, ola la bisho kithi ama neblockage yayibambanya. And now he's talking to you. No, siyabonga kakhulu. Senghlile. Oh, ngizoyikaya phansi lokho njani. Kodwa buka le ngoma ezodlala phezulu. Emva le ngoma ngiqa phansi la iphile khona selalahle sonke yabo. Ngithi lu. You have a girlfriend? I've got a wife. Sicela poem ha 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 ha. What's your take on people profile? What happening? Buffett has nje izinto ezenzeka ezweni isikhathi esiningi angizazi. What's with the people profile? Kwenzakalani? Okay, that one they've got 2 minutes. Okay, opening the kiss Karabu njani? Uphilani njani? Uphila nami.
ya khona ufisa ukudlulisa okanye ukukwazi. Okay, cisha network karawo nje mfethu wonke umuntu une-60 seconds. Hi, igama lami uSibanibani waSibanibani. Ngenza ukuthi nakho ngifisa ukukwazi nakho ngifisa ukudlulisa phela. We've got 60. Sure. Sambali. Sure. Fresh King, bani wakabani, dume ngani? Ubuzi. Sure. Uya-act? Lord. Ngathi ngiyakufanisa. Lo uyafanisa King. That's all. How? Ungibuzelani uma uzongiphikiza? How? Ngathi ngizoyivala le ukuthi abantu ba-request. Khona sinenkinga ningakhulu. Vele sebusuku vele. Azri dada. Sure. Hola chief, kama kanjani? Grand. Fresh. Yo. Ya zikhipha. Grand ton. Ya bakwenzani? Ton grand ton. I'm sure. Ngibona ku-live fan. Yeah. Ulaphi neze boy? Ulaphi neze? Yeah? Ngithi ulaphi neze? Angisi-understand isiZulu senu sase-KZN cho. Usejozi? Yeah. Lesase-KZN angisi-understand. Ngiyakuthola ntwana yami. Otherwise khona into ofisa ukuyidlulisa kubani la? Ayikho yazi. Awufuni ngisho ukubulisa boy. Oh, sanibonani. Ebabukele nama-viewers. Ngaso. Alright ntwana singidedele omunye siko. Okay. Salute. Sure. Ithule kanjani niwona noma kawena sowuphendukikho shuthi saqhuma phansi njengekho angazi ubani ufike eqalayo kodwa ngithatha lo sasekuqaleni. Hola chief. Oi my king. Kuhamba kahle? Things them cool man king wakwana yaso. Sibakren. Afetha wazi ngijabule kanjani mangikhuluma nawe kanje mfana I'm a big fan boy. Salute chief, salute. I'm a big fan boy. Actually mina mfethu ngufakazi le yawo Gustavo. Khadebe ubhungana umgolozo omnyama wase-KZN empangeni elisandeni isikhumba senjendala isikhumba singayigcoki icathulo ngoba ziyangi-intimidate kwashabelungu isoka lamanyala ngilahla umunye enqonye omunye kusasa isithupha sengane mahlala emlonyeni indoda emnyama indoda ayigeza indoda iyapolishwa namahlangana angazi bathi ngububuta ngeke mfana Tombo style izahara loliwe ngabona isitimela ukupompo isitakuchayisa nyonto kanko amfethu mina khona la eNkomazi mfethu eMpumalanga edown eMpumalanga mfethu ngokokuzalwa mina mfethu ithama lami laseMozambique no se fala português proper de Tampa Panela na ufesha Panela Bamba kanjani? mfethu ngiyathanda lapho kule umsebenzi wakho owenzayo mfethu lapho esipanini sakho ekuprofession yakho ngiyathanda mfethu uyibambe kanjalo mfethu character yakho is the best nkabi yami. No, salute chief, sabonga kakhulu. Uzwe. Ewangena mkhulu. Showcase yabere pillowcase yalazi udaba. Mfethu yabona ke manje ke lento yaphambana ubani uqalile kulokho njalo. Ngiyabona ngithi 60 seconds uyafika uyabingelela zisho ubani wabantu mengane ubingelele dlulisa lento ufuna ukuyidlulisa then Moja boy kamba kanjani? kuhamba kanjani?
La into eqondile mfethu. Yalazi udaba. Mfethu sabela nophiwa inkosi mfethu la eNtuzuma mfethu Richmond Farm. Yho. Mfethu nami mfethu cha ngithi mfethu more pull up more socks baba mfethu. We like you yonke into oyenzayo mfethu yabo. Wethu. Ya mfethu igalelo lakho liyabiza. Salute ngiyaweza. Yeah like akucoshwa phansi ungawunaki usathane into ehlezi ikhona. Kuzwakele king. Nazo mfethu ube right inkabi yami. Salute man. Watch. Ufethu sibonga kakhulu showcase ama impilo case Thando Lonye. Lombuzo angaze ngimfake. Ngathi ngiyamfaka ngoba nenkinga. 60 seconds. Arise ngiyabonga kakhulu. Kulabo basangenile ngiyabonga kakhulu showcase ama impilo case thank you. Mam Kids. Mam Kids akunjani? Ngiyadayela le remote manje. Ngicabanga inkinga ye-network. Ngiyasiza. Okay, ngicela ukudedela. Mfethu nayi lokho indwana yami onazo. Isicine kuphi? Oh na. Sky. Iqala iphya lapho futhi la. Otherwise futhi ngene ku-Spotify check abakhongi nizofica ispan sakho. Ngene ku-Spotify futhi ufike ubhala phakathi Ntokozo Sibiya uzofica ispan sakho. Kulo already ngicela izinkondlo manje ebusuku. Radio ku-Spotify uzoyithola futhi. Ola Scar. Ola Godman, Grand. King wena. Nimnandi damn. Hey, angibelieve nokuthi ngithetha nawe kanjani. Futhi into zakho. Hey, isengathi AI. Mhlawumbe yiyo nje wasingani hey. Yeah. Angibelieve impela. Chief. Arayi futhi uyidlulisa la kwafethu. Yabo. Hayi, mina engakusho ukuthi muhle umsebenzi wakho. Ngiyakuncoma kakhulu. Salute. Qhubeke wenze kanjalo. Qhubeke. Ngabe khona ukuphazamisa endleleni yakho. Chief. Lokuzwakele King, kuzwakele kuthathiwe noted. Yabona. Hayi, ashavu bro. Kulungile sharp. Siyacela mdalingini. Ngiphu 200 boy, anginawo boy, ungangikhola mangathi anginawo. Hola. Hola King. Moja kambani. Fresh wena? Straight. Oh yeah. Mfethu akuhlupha ongakanani mfethu. Ungoma nje mfethu ontanga bethu sibabona benza umsebenzi owenzayo mfethu. 4 years. Wele mfethu awu. Pushe mfethu. Nathi isparisha mfethu ukuthi siqhubeke mfethu. Sibonga nduna yami. Number 1 mfethu wena. So manje ubafo before umtetelo balo ngalapha. Akuzwa bini? Ngithi chief before umtetelelo ubani wakabani ongalapha. Usiyanda lo akashabako mfethu ula iKZN la iphongolo. Salute King. Wele. Yazo. Akhohlwa kuya ku Spotify mfethu check abakhongi. Check Ntokozo Sibiya. Check neselweni imbongi yabantu. / kombuka wakhipha kulezi nsuku. /SA. Abafowethu laba engicatha ukuthi anibabhekile kodwa yabo ukudla kwendlebe mfethu bayenza justice yabona.
Efethu. Ama-strawberry amnandi kanje yani. Inkinga lawo. Ngibona ngithi ama-strawberry amalokhu njani. Yilo teleni. Othi yona le ugungulele. Yona impela. Ashade ngakucela ushuni yezwa. Ngingena emanzini. Okay, ngwaqaxa the last two ebese I think soshaya belungu emva kwala. One way. Knock knock. Balo ugogo ativuka. Vuka mntana wami njena abantu. Uthi ke ungena umzali. Ola chief. Yes, Khamba kahle. Ndoli. kambani njaya? Sikhathi kakhulu. Nathi sikahle. NguDledwini wakakhoza. Oh yeah, Ngihlala lapha eSoweto. sure. Uthe? Hey, ngicathe network yakuduzula. Ya, nguDledwini ngihlala lapha eSoweto. Oh yeah, ngiyakuthola. Namanje? Ngiyakubamba ngiyakuthola. Ngicathe phela Manje late ngithola. cause network yakho phethe yakubulala yabona. Friend izobhujwa lena. Esha, ngiyabona mfethu. Yabo. Yangizwa ma. Ngiyakuthola king. Ngathi network yami iyabheda. Bethu ayihluphi isawuphinde itholana because vele ngisawumuntu sakhona yabona. Ngathi iyabheda le network. Ungesabi sawubuya ibambana. Fethu. Showcase. Alright. Nhliziyo yami impela nemizwa yami udala. Okay. Let's do another bese sishaya belungu. Hello, Thando. Hello, How are you? Sharp. Fresh. Ntokozo ukubuza uyacula? Angikwazi nje style. Amaka. Mara ini? Awunamanga. Ingambe Serious? ushilo ukuthi sisearche ubani? Kungithiwa ubani Ntokozo Sibi. Ya, Ntokozo And Sibili. mangibheka uSibiya wu. Ya, phela akusho ukuthi uzongifica ngicula mina yabo. Xasha. Sharp. Yazwana? Bengifuna ukubuza Ya. lokho kuphela. Okay, alright, kube khona. Alright. Okay. No, shabele uma. Mama umuntu uzokhuluma ngizwele ngani. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Hi. Hello, How are you? I'm fine. How are you? Fresh. Where you from? I'm from Uganda. Uganda. Yes. What is your occupation? Welcome. Where do you from?
Pardon? Please, let's go. Let's Okay, go. ngeke sengiphumile kuwo. Ngiphumile kuwo. Ashayela umuntu edlule kuwo. Nemizwa yami ibhekene. Siyashiyela udala. In the meantime, becicane ngichazela ngendaba yamaphefumula. Solini battery yami le. X times 3, please. Oh my god. Oh my god. Okay, let's get it all wins, okay? Please, you can do this. Nation is coming. Nation is coming. Shuthi yabambene ndule. Yona le ngoma bafana nje. Shuthi ngikoma ndule. Mawindoda uzoyunderstand le ngoma. Ngitsala ngithi waloka. Nganqisini samushintsha charger la. Le angiyazi inkinga. Okay. Sam, okay, ngizoku-add la uslow uyithethe. Where Rose, please? Faka njani lento? So. Yes. Nothusani, ngithatha kanjani? Naso siyatsheja. Ngayibhala le ngoma bathi mnandi mfa, kanti abazi ngifala ngezinkinga zami. Zalwane, ungahaleli impilo kamakhelwane. Ngisho abathwele thina sibabona ngesenzo. Masipeda umshapho zami ngesami. Ngelinye ilanga zophenduka senjabulo. Uma ngimemeza wena baba angithola. Yebo mfethu cela ngibhekela amajita ami lapho mfethu. Yabo isithi boyfriend yakho mfowenu o umuntu omdala o umalume ubani ayithandele lokho kwenzala. Kodwa cela ngicheckele amajita mfethu. Angikho happy ngendlela waphethe ngawo nje society angikho happy. Cela ngibhekela wona. Yeah, bakhona. You find an agent, you do theater, you wait for auditions. Count lokho dadewethu kuyenzeka. Umthetho nawo uvuna bona kwazi kokukhulu ukwandona ngodle ngiphuza ikhaya ngakho ikusasa kanti singala kanjani ngiyapoka futhi ngakho ngeke khona ukuthi siyaqinisela usisi bethu ukuthi angisiye indoda ekhonza ukuziphinda mina indoda ekhali ya sithontangela ukugcina ayaqaba nabakusebenzi ibalekela ugebengu ngeshaka abanye abahluli ngcindezi uma bengani ngapha basebenza kanjeni mhlawumbe bakulothiwe indoda abakhongi featured useluni imbongi yabantu. Ingazipheli noma kuyibilimbo makho yabuka makhelwane ungihleka kanjani ayi bafesi angithi khuluma nje ayisumitri kuyonze yakho leyo yabo iyasaba hawu bethu useyifihlile sakhe sipho awukhali phansi ase kwenzakalanga shuthi uyawina shothi emele winini okay.
May your soul rest in peace. Yeah, bakhongi mfethu. Yonke leyo EP leyo lalela uzoba-rise. Uma ngimemeza wena baba. Can you please help me with the acting? I'm really good at it. Okay, just find an agent and okay. Totally agent. Find agent, do theater, attend workshops, wait for auditions. Wow, I'm 7 hours. Nah, sponsor. I'm not trying to watch be 4 songs. This is my work. This is my work. If it's your hand, but you should have. My king, I want to know my location. Now I'm showing. Whole number for hold is love for all the lab, showcase some of the blockades. A man from Limpopo, salute, chief. Love received and resent. Yene ngidla omayela ngila. Awunqoqa yonke into ngathi ngizowenza picnic la. Muhle akafani nelanga liphuma, ilanga lifana naye maliphuma. Usiqhwaga semizwa ugombela kwesakhe kuyamhlisi iyazenzela. Kenjalo-ke kakuve kuhlaza emqondweni akasangqongqozi usephela kude. Isixhopha mehlo idayimani umqobo lwakhe ubuhle bakhe bahlabele kunokungihlaba ngisho sengilele sahlokoloza imizwa yami ukwehla kwenyuka kohlevana emzimbeni angiphathi uma kuye kwahlangana amehlo umhlobiso idlozi ingani muhle akafani nelanga liphuma ilanga lifana naye maliphuma konke nemisebe yalo ibukela kuyena uma zizonginetha-ke mina sikephi isidingo sokubuza elangeni ingani ukhona nje yena uyingwe enhle namabalayo uyathandeka nezinkinga zakhe ushaya ngothando lwesibhukabhuka ulaluza unabe enhlizweni yakhe unokudla fumuka adle silaza adle sakofe amuke nomphefumulo wami mama wangishayisa ngezibula angakasondele kanti kwenzakala inkinga yakhe muhle akafani nelanga liphuma ilanga lifana naye maliphuma efethu uSpotify ntokozo sibiye kuSpotify. What's the name of the song? Ngibona Future. Abakhongi bethi andi EP ebhala umlayezo. Igama le EP umlayezo kuba khongi. The voice ngathi ngikanaledi. No, bethi yamamshana. If you know mamshana, no mamshana, the content. Yeah, yamamshana. Yatho. Ngibona future kalumangiko. Jino Seperi, lutho chief, lutho. But I have to know it, since I'm an artist, so I've got to know it. Ngiyafunga mina. Ingoma yami uqala leyo. Uqala. And lezi ngoma lezi akusingoma ongayilalela midday. Ingoma ongayilalela ekseni mawuvuka ontambama masuwedwa ngalezi khathi lezi. Track number 2 wami lo. Ikasera msa. Esithi thola themba amathunza yawela. Ungasakhala wemntanami sesikhanyala
lezo nyembezi zenhlupheko zesuliwe ungasakhala wemntanami sensuka thola themba amathunzi ayawuvela ungasakhala wemntanami sensuka. Utrack number 2 wami lo maye ku-Spotify uthi intokozo sibili not ku-Spotify kuphela kona kwama-platform yabona. Hawu sekuzokhanya la, hawu sekuzokhanya la, hayi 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 sekuzokhanya. Ngithunywe abaphathi bezwe likamoya bathi manginazisi ukuthi okuphekiwe sekavuthwa silungiseleleni kaqhupheko sesiyathutha usize selabuthwa izithelo zentokozo sesizilutha ukuphosa ithawula-ke manje kuyoba yikhulu iphutha nani-ke nihluleka nizamile ngiyanhalalisela kungcono kuhluleka uzamile kunokuhlulwa kuzama amaqeda wehlulela imizamo ngaphandle kokusidlulisa isithutho nisuke ehlula kanganani mhlasimbe ngaqala lihlaziyisise nalokhu ngahluzeka nasezihlokweni bathi ngelinye ilanga liyothi maliphumile ilanga yobuhlele ehlanisa eminyango yezinkulungwane bathi kuyophela sofana ukukhala kuyophela sonke sifane ungesabi mntanami nakampumelelo ziyafa ngamvunye ngamunye sovuna esitshalile kuyohluka isikhathi sokuvuthwa ebese kuba sengathi akaze kwenzakala lutho uma selivuka ligidela likhanyisela ngoba isinidedelane nawo agidadedelane ngempumelelo elakhuleka isikhashana sakho kwamandla kanti-ke nawe usasenguye isomandla usasenawo amandla wokugqiba ithuna lendlala ufakazi ilo mphefumulo osahlangene nenyama mana sukuma kulelo themba isikhathi sokuhlala kulo sidlule incanga ungenani nithatha ukuphose egxalabeni uyozingela nalo ngoba kulokhu sekubambe ezingelayo kanti-ke bathi angikhumbuze ukuthi khona lo umshiye ngemuva uthandaza ngaphezulu sekufezeka amabupho akho bathi khona owadika ikusasa lakhe zekuphakame lakho ngakho musani ukuba nenkani nikhetha ukufela ngaphakathi neziphiwo zenu lana kusemhlabeni mntakwethu kuyaliwa laliwa newama kwenzeka likushela kanti-ke uma ngicikoza wena ubothokoza ngoba le yintokozo yabayiselayo kaserabsana na kya awu ufike nje ku-Spotify ufike ukuthi nje intokozo sibili ayijayithola ngini khona talk about action stuff ikinga leyo nto free timing yabona free timing yabona ngiyakwazi ukucula umfana it's what it is and ngizoyi-enjoy yazini vele uhambe mfethu uyozayelela bese uyabuya uringenami yabona le mfethu yabo lena mfethu opening yala zwana akusalala yini poison ubusuku sebaphenduka imini baphenduka ubusuku will make it up to me. What do you mean? So insane. That's it. Who is this? Badass. No. Jamaz, Lord. Elena iphethe ifuna ngathi ungelalela ekuseni okanye ulalela imali ngalesikhathi bese wehlisa umoya vala amehlo bese uyalalela amadada sifenomenusi ngizathu zokuphila ziya ngokungijikela uva usephenduka ikhayidi usenomkhuba okungishela intokozo kimi uya ngokushabalala izinkinga zezinodlala umathandana kuyami impilo zesisikela kwelinonile ya cela ungicheckele lo muntu oseduze wakho ukuthi ugrand yena yabo
Yeah. Check abantu bathandayo ukuthi ba-right. Senokungiqhatha nomngani obethokoza uma ngize ngemuva ngingazi ukuthi uma kungikhanyela ngisuke ngimlwisa bese ehluma ngalokho okwaza ngemuva ngoba ngaphambili uhlekaza avezela umhlathi kujike uma esengijikela utshwala but sonke lesipantu fethu uzosithola ku-Spotify, not u-Spotify phela but konke ama-platforms. Just search Thokoza Sibili. Leyo. Izethu zokuphila ziya ngokuya ziya ngokunjika ukufa usephenduka ikhayidi usenomkhulu okungishela isihloko sayiphi le dlalayo no le dlalayo ibizwa ngokuthi amadada sholo melosi do theater, find a PMA agent, attend workshops, wait for auditions. Can we be friends? Sure, showcase, somebody showcase. I'm a flow. How old do you think I am, bro? Yimona ngamatheka singathi nocuzo luthetela notata asifele melusi izathu zokuphila ziya ngokuya ziya ngokungijikela ukufa usephenduka ikhayidi usenomkhuba okungishela Ntokozo kimi uya ngokuya uya ngokushabalala afana yeah mfethu mawuyifuna it's Thokoza Sibili on your platforms then zayithola. I love your poems. Thank you so much. Love received and received. You know how to iPhone. You know, face anything ngibukayo. Mhlaziyale ukuthi ezinye inkondlo ngiyaye ngizibhale ngiziqede ngingazi ukuthi ngizibhale kanjani yabo. Ngingazi futhi ukuthi ngiqedeni. So yilapho. Ngiyacela Mariyazi lento yakho perfect. Ngiyabonga kuwe. Hayi aso talented ngiyabonga kuwe. Showcase ihamba ne-blockades. Ngithanda inkondlo yakho. Thank you. Ngizohlezi ngiwuphi lomdala. Salute showcase ihamba ne-blockades. By the way, nazinabahliseni showcase ihamba ne-pillowcase. Asiyekeli ukulila manje asingene emathandweni then shabele ngokugcina bese nganishiya. Yeah, at least by 40 fanele ngishiye. No. I wish to keep in touch. You can always email thokozamthembosibia@gmail.com. But if it's business related, if not, unfortunately, the message yakho ayizuphendula yabona. I think ililokhu njalo. Le feels like Thokoza meant business life, but I believe. Okay. How did you join Uzala? I auditioned 3 times. Ngithanda ukuva shame, ngithandwa yimi showcase ihamba ne-blockades. Othando onginamehlo kuyazaphilisa ngisho ngemizwa ngangifakaza. Muhle nje kwezindawo zokhahlamba ubuhle ungabona nombani njengamandla enkanyama. Uthandwa ngaphandle kwesizathu. Uthando ongenamehlo angandivele nezalibona.
bona bese bebona imbono engasile befuna ukuba isithunzi sesithathu ufule ngetange lababili ukuthi ubashayeli bake bonke abathi uthando lwethu leyobola basibone bona bezabalaza bezama ukusihlukanisa angani mina waphinduka isidakamizwa engasiphuzanga amehlo ngabafane enye inkondlo engingayazi ngayibhala kanjani ngayiqeda le empeleni ithi kunganjani uma singashintshisana ngazo hlasimbe uma kungenzeka ungakwazi eyami intekenteke ibuthaka kakhulu idinga izandla zombili bengicela ungigizisa kungiqabula libhakede lamanzi eligcwele injabulo yothando olungenamehlo anganivele ngithabule haha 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 bafana athi muhle udlula ubuhle ngifisa ukumthanda ngokweqile izingisaba kepha ngizimisele ukumnikeza uthando olungaphezu nolungaphezu uthando olungenamehlo anganivele ngithabule lubulala saphilisa lushisa ngaphakathi ngisho nemizwa ngangifakaza ebafana yeah njengoba ngisho uma uyifuna kodwa uzoyithola kuma-platforms akho it's Thokoza Sibini. Do you have any relationship with inkunzi? Yeah, ufana ne-time akithi sonke phethe siyintwana yabo agoloza awo kuphela nawo let me fruits him. Thokoza ngilale yini why ufuna ipermit kimi hey lala mfethu sekusile ekushana I listened to your songs calmly. That's the case. It is to stay calm, mfethu yabo. Awu kodwa zulami lezandla lokubulala umzwangedwa. Bengicela ungithenele lona uzibhekile lapha ukuthi ngakhile umzwangedwa. Lalela Thona. Khohlile amaqanda izonyathela kweyami inhliziyo ngomnono. Bengicela ungilamulele nakho ngilonywa uthando lakho sihlahla sami sikalamula buka. Ukhale sakhe isiginci ngawe kangisawe sengiyamuka la akubafana ukube kuya ngamukela ngabe kade ngasho hey bafana bafisi hey yazi your name please and cell phone how why what are you going to do on Monday ngombe ngenzani mhlaba Monday ka ngoba uma ngike ngabona ngikho lothando ngihlalisa sokuma kulesihlalo esihlokoloza imizwa yami ngameva kuhlaba inhliziyo ngentokozo kanti cha awonakele lutho ngaweka inhliziyo ngithena nje akukhonza bese ebafithi yakuthanda ngana wasimithi ngokushaya ngokushaya spend 2,000 on baby oil if you know you know spend 2,000 on isho ukuthini leyo nto leyo yabona ngibathanda amakhodi wathi watheni ngikhuluma ngawo spend 2,000 on baby oil if you know you know thiwa love ngisele my artist showcase I'm gonna showcase moderator Juang sekule boshona ba oh wathi ngifana into nami selona mfethu angifuni ukuthi nithi ngincishile eish yabona indecisive man. By the way now ushuna Thokoza ilo ngoma ngizidlalela ngalesikhathi lezi mangisona esisho phezulu nga
Yaxolisa mfethu. Tef B. Bele ngishiya manje ngithenga ngishiya ngo-40 mfethu so yeah. Ngiyabona. Khona omunye mfethu angishayela wona nje. Indaba ezinhle Mtunga. If you know him, you know him. Yeah, 140 it is. So we've got 5 minutes left. Kufanele ngirest manje. Can you say Mbasa? Not wena. Ish mfethu, khona ushuna lo mjidi engifuna ayazi indaba ezinhle Mtunga. Phula kwenhliziyo sewufike kwami. Ona this. Do you really have to pay auditions? No. Where I call inhliziyo kelele. I need transport fee to go see my mom car. She's sick. Yazi nabantu abayithatha isimpathy yami, unfortunately. Yabo. Bayithatha. Ngicela uNtozo. Ngijeluthi ungaphansi khona. Lapho ukhasi mfethu. Haha ulele ngani? Inhliziyo yami. Aren't you supposed to be acting print? Sayibonakala yamasisho kodwa ihambile. Singathi usami lezi vese. Lezi. How many songs do you have? I don't see. I do poetry, so just go search Ntokozo CB on your Spotify or your music platforms. Mero ora lapho lokisho shokisi hamba nemfilokisi mfethu yayibamba. Salute. It's not 2 minutes, yabo. Yeah. One minute left here. Good morning, Mofiniya. Showcase hamba nemfilokisi.
Yeah, good morning. Good morning. Ngathami lezi fika ubilesi hloniphani art maZulu Mike Makhosini uba umunye komba ucula lesitayela lesi jabulile majola ngithi yodwa mina cela isinike ezintweni ziphume emoyeni yethu yabo uzoshayisa kule yabo but njengamanje futhi bafezi ngicela ukubuye nginibheke ngelinye ilanga futhi thozela uba nani nibe right showcase ama ne-pillowcase ngathi yonke into izamayo ngalunga kwabazoqala usuku namhlanje baliqale kahle yeah fresh yena nenye esalayo kwami yeah ungayifakeli ingcindezi enkulu kakhulu futhi yabo konke okwenzayo. Take it easy on yourself, be kind on yourself, because you are the main character of your life. So without you, there is no you in you. I can sense. So yeah, fit. It's not really my fit never right. Abafana ngeke sengini 81 minutes showcase ama ne-pillowcase. Danko, ngiyabonga kakhulu, thando lunye, love received and received.